Nazi indaba emnandi evela enkanyazini ekude imayelana neplanets ebiza ngezaphon. Labantu babecasha khona, bethuke kakhulu ngoba umhlaba wawuphu. Isiphetho sesiseduze. Baba nezintselele eziphuthumayo zokulungisa lenkinga. Sisihlakaniphesa imicane singuzuki, simatasatasa imini nobusuku, ebheka yonke into engabasiza. Kwafika izo elihle eliluhlaza, okusasa sifaka bhaka. siyanamukela kuhambo lwasemhlabeni olunohlonze lukaziko kanti kulapho konke kuqala khona emhlabeni wesayensi kanye nabangani bakhe basemhlabeni uzilion usakaza izindaba ezihamba phambili zasezaponi uthi kwenzeke i-speed woble esingajwayelekile kwi-region of comed voom kanti wonke ama-spacecraft axwayiswa ukuba adlule lapho ngokucophelela imbangela yale woble ayikaziwa kahle kepha abomthetho bathi waphazamiswa ukusakaza kwe-transmission evela ezaphoni umphathimbuso zando ubiza uziko uziko ubingelela uzando ngokujwayelekile uzando uyambingelela umbuze ukuthi yini leo sezandleni zakhe uthi ama-gloves akhe asengadini avikela izandla zakhe aphinde azivikele ukuthi zingangcoli usize ubonge ukuqala ingadi uzando ucabanga ukuthi ngathi yinto ejabulisayo kakhulu ukutshala izinto ezaphonye yonke into yenziwa emafemini lokhu kubenza afike kwinselelo yakhe yanamhlanje uzekuthi waza nazo zando uzando ufuna athole kabanzi ngomhlabathi omboze i-crast yomhlaba Tola ukuthi yini umhlabathi uvelaphi umhlabathi kungani umhlabathi ubalulekile Uziko uthi njengoba ubonye asebenza ngomhlabathi angakwazi kum-siza utjela uZuma ukuthi athole izimonelo zomhlabathi nokuthi ubaluleke ngani uZuma waqala uhambolwake uziko uqhamuka engadini kaBongi wambingelela uBongi uyakuthokozela ubona uZiko wambuza ukuthi yini ke inselelo yakhe yanamhlanje uthi umhlabathi yini umhlabathi ukhandwe ngani uvela aphi kanti ubaluleke ngani ubonge uthi into ayazi ukuthi ukube awukho umhlabathi ngabe azikho izitshalo lomhlabathi awumbayo unika ukudla kwizitshalo nabantu maduze nje lengathi ayenzayo izokhichiza ama vegetables afana no tamatisi iziqatha ne broccoli uziku uthi ismtablesoeaoa yonke into ikandwa emafemini ubonye uthi mabayeke ukulokhu bekhuluma baqala umsebenzi okokuqala kumele baxube umhlabathi nesivundiso bese bayaqhubeka nokutshala yonke imbewu uzikubuza ukuthi sisetshenzise lwani isivundiso uthi sisiza izitshalo ukuthi zikhule kanjani ubonye akazi <manyagazga> kahle kepha wathi uzigu ncono akhulume nomalume wakhe umlimi ufunani ngoba uyena owazi kwabanzi ngalokhu uzigo uthi uzokwenze njalo wacaphuna isihlabathi kepha wazidedela masinyane uma ebona into enyakazayo esandleni sakhe ubonye wahleka wathi umsundu utshela uzigu ukuthi ayilimazi kanti futhi iwusizo emhlabathini ngoba enza kube nomoya owanele uzigu uthi sekuyisikhathi sokuthi ayokhuluma nomlimi ufunani wanyamalala eshiya ubonki eqedela yedwa uzoom wangena endiza uzilion wambingelela ubuze uzoom ukuthi ngabe ukwazile ukuqoqulwazi uzoom uthi uthole izithombe eziningi zesihlabathi uzilion uthi kubonakala sengathi kunezinhlobonhlobo zesihlabathi esimbozi umhlaba esinye asikwazi ukukhulisa lutho kanti esinye sikhiqiza ukudla kwezitshalo nezilwane uzoom ubuze ukuthi yini inselelo yakhe yelandelayo uZilion uthi Uziko uhambile uyovakashela umlimi ufunani. Uzume ubuza ukuthi ngabe uzomdinga. uZilion ucabanga ukuthi umqondo omuhle ukuthi abe khona uma kwenzeka uZiko emdinga. Umlimi ufunani uma tasata senzimini uma uZiko eqhamuka. Emva kokubingelelana umlimi ufunani ubuza ukuthi angamsiza ngani. uZiko umtshela ukuthi ubongi uthe ngincono ezomvakashela njengoba ephenya kamanzi ngomhlabathi. wabuza ukuthi ngabe ihamba kanjani ingadi kabongi wabe esetshela uzigo ukuthi amkhumbuze amnike imbewu ekumele ayinike ubongi uthi ukhulisa ama-vegetables amaningi afana nebrokholi umlimi uthi yize noma ibrokholi ibalungele abantu yan uthanda kakhulu utamatisi namazambane wabe eseyamchazela ukuthi ukunambitheka kwama-vegetables kuncike emhlabathini akhule kuwo lokho kwammangazi uziku Umhlabathi umkhakha ophezulu kwecrust yesizwe. Sinosawoti naminerals amaningi kanti sikhandwe ngamaparticles ahlukahlukene. Lamu particles amagudlugudlu amanye axolile aphinde abushelelezi ubumba. Amaparticles aphakathi awudaka. Uzikubuza ukuthi avela phi lamaparticles? Umhlabathi ukhandwe ngezintho bonhlwabo zamadwala. Yingakho umhlabathi ungafani umhlabathi uhlukile kulo nalo nalo waya uzikufuna ukwazi ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi amadwala amakhulu aphenduke abe ama-particles amancane uyamchazela ukuthi kuthatha iminyaka ngeminyaka ukuvuthuzeka kwala madwala kanti ukwenzeka kwalokhu kubizwa nge-weathering umhlabathi wakheka uma amadwala ehlangana nomswakama lokho kushintsha ingaphezulu lethe ngenxa ye chemical reaction egcineni idwala lyathamba okwenza kube lula ukuthi nivuthuke kancane kancane ukwengeza la kulokhu amadwala ayasha emini aphinde aphole ebusuku kanti lokho kubanga ukuthi liqhekeke livithike nezihladla ziyaseza uqucephula amadwala ngokuthi zikhule emadwaleni Nezitshalo ezincane ezifana ne lichen ne moss ziyasiza ekuqeqphula ingaphezulu lamadwala. Abantu kanye nezilwane ziyalekelelana nazo kulokhu. Kanti njengoba nibona nomoya udlala indima enkulu. Eminyakeni eyizinkulungwane eyedlule izivungu vungu zimvame ukuqeqphula ingaphezulu lamadwala. Ozikuthi ngaphandle kwama particles amadwala yini enye isimhlaba thini umlimi ufunani ukuthi umbuzo omuhle low utsheluzukho ukuthi maka mlandele azomtjengisa uthi umhlaba thi unama material amaningi ezitshalo uvuthuza umhlaba thi ngeminwe utjengisa uziko izinto ezincanyana amacembe abunile izimpande kanye neziko zonke lezi zinto ezibunile zisiza ukumunya zibambe amanzi esihlabathini kanti njengoba zonke izitshalo zidinga amanzi ngoba abalulekile ukugcina izitshalo ziphila kanti futhi uma lezi zinto ziqhephuka ziba imvithi inika izitshalo umsoco ofanelekile zisize ukuthi zikhule imisundo ibalulekile kakhulu emhlabathini onempilo ngoba isiza ukuvithiza izinsalela sezitshalo kanti ngenkati zitsikiza umhlabathi uyavuleka uThambi uvumele umoya ungene uzikubuza ukuthi ubonakala ngani umhlabathi onempilo umhlabathi onempilo noma ovundile ucishe ubukeke njengalo uyaqhubeka uthi Uma ubongi efuna ukukhulisa ama vegetables anempilo kumele abe nomhlabathi onempilo wathatha umhlabathi watjengisa uziko wabe esemtshela ukuthi asithathe asizwe umhlabathi onempilo noma ovundile kumele ube manzinyana futhi ukhumzele kanti kumele ube nesihlabathi esincanyana ukuze amanzi adlule kahle uma amanzi angabhajwa emhlabathini izimpande zingacwila manje inhlabathi isiza ukudonza amanzi uzikhubuza ngenqumbu yesihlabathi kutenyana nawo asibukeke njengalesisihlabathi esiqeda ukusibuka sibukeke sengathi siqinile uthi uqinisile kanti singamatshana uthi mabaye khona basondele bazoyibona eduze umlimi ufuna n'ubuza ukuthi ngabe uyabona ukuthi lo mhlabathi ungamatshana kanti unazo izintsalela sezitshalo Uthi kungabangabanzima ukuthi kukhule izitshalo Uzikuseyabona ukuthi ingakho zingeziningi izitshalo ogwadule Kushisa kakhulu kanti futhi komile Uthi uqinisile yizena noma zikhona izitshalo ezikhula kuloluhlobo lomhlabathi kepha angeke wakwazi ukutshala ama vegetables afana nalawa ogwadule Uzikubuza ukuthi ikhona into abantu abangayenza ukulungisa umhlabathi oqinile omile Umhlabathi ungenziwa ngcono kepha kuthatha isikhati into eyodwa abantu abangayenza ukuvundisa umhlabathi ukufaka isivundiso wabe esethi bangakwazi ke ukukhulisa ama vegetables afana nalawa wathi mabaye emkhukhwini wakhe azojengisa uziko ukuthi ukhuluma ngani uziko buza uziliyoni ukuthi ngabe uyaqopha konke lokho uzilona uthi yebo kahle kakhulu umlimi ufunani uyazibuza ukuthi ngabe ukhuluma nobani uziku uthi akakhulumi namuntu izintuli nje ziyamthimulisa wathimula futhi wathi le nto ayebukayo ngathi ifuku likadoti umlimi ufunani uthi kungabukeka sengathi ifuku likadodi kepha akulona kulapho enza khona isivundiso sakhe kugcwele amacembe omile asengadini amakhasi ama-vegetables amagobolondo amaqanda kanye nengaphakathi lama-apula kubalulekile ukugcina isivundiso siswamukile ukuze lezi zinto zivithike ukwenza isivundiso sinothe kakhulu uthi kulula ukwenza isivundiso wabuza uziko ukuthi ngabe angathanda ukufunda uziky uthi uqinisekile ukuthi ubonye angathanda ukwazi njengoba ezotshala uma befika emzini kamlimi ufunani uzik uhlala phansi uthi ukuze kube lula ukumtshengisa ukuthi senziwa kanjani isivundiso uzosebenzisa amabhodlela amabili Iyipodlela lokuqala lisikwaphakathi nendawo maphezudlwane. Bese ingaphezulu lalelo bhodlela livalwa ngestockings. Uqinisekise ukuthi istockings sibambe kenci ngilastic. Ibhodlela bese ligcwaliswa ngomkhakha wesihlabathi. Bese silandelwa amakhasi amavegetables. Bese kufakwa umunye umkhakha wesihlabathi uqinisekise ukuthi amakhasi ambozekile. Wabe esethi sekuyisikhathi sokufaka isithako esingumlingo imsundu ejikizayo egcwele isandla kanti ukucinisekeka ukuthi le misundu imbozeke yonke kufakwa omunye umkhakha wesihlabathi khumbula ukuze isivundizo sisebenze kumele sihleze simanzinyana noma sisiwakeme okokugcina ukucinisekeka ukuthi isivundizo Si manje sana siphinde simbozwe ngomkhakha wamacembe namakhasi. Umlimi ufunana ukuthi uziku akabamba ibhodlela lesivundizo. Ngenkathi yena ethatha leli lesibili. Lele ibhodlela lisikwa maphezu dwlwana. Bese ibhodlela lokuqala lifakwa phakathi kuleli lesibili. Bese kugqojojzwa izimbotjana kuleli ibhodlela lokuqala kanti lokho kusetshenziswa njengesivalo sesivundizo. Manje kusekusele ukuqoqa ibhodlela ngephephandaba ukuze isivundiso sibe sebumnyameni. Umlimi wabe sethi manje lamabhodlela asengabekwa amaviki amathathu kuya kwamani ukunikeza isivundiso ukuthi sivuthuke. Lapho ke sesengaxutshwa nomhlabathi senze sibe sihle sinothe. Uthi lokhu kuzoqikelela ukuthi ama vegetables akhule kahle. Uziko ubonga umlimi ufunani wabe eseyahamba. Umchaza kakhulu umcabango wama vegetables amakhulu amahle. Wanganaka nokuthi uziko usehambile. Emaviki amabili alandelayo isivundiso sikaumlimi ufunani basivula kanti yonke into isivithike kahle. uzoom um uthi kunezithombe ezinhle zokuqhekeka kwamadwala emhlabeni wonke jikelele ukhombisa ukuqhekeka okubangwa umsakama umoya inhlabathi kanye namanzi ageleza ngesivinini uzigu nozilion balinde ukwethula umbiko wabo uzando ubiza uzuki ukuthi ngabe ukwazile ukuthola ulwazi olubalulekile oluzosiza izaponia uzigu uthi uzilion ukulungele ukuwuthumela uzando ucela ukubona ukuthi batholeni uzike uthi woza nazo zilion uzilion uthi bathole ukuthi umhlabathi umkhakha we-crast yomhlaba kanti wenziwe ngezinto eziningi ezahlukahlukene empeleni umhlabathi okhandwe ngobumba kanye nezinhlamvu ezinkulu ezibizwa ngenhlabathi enye ingxenye iyenza umhlabathi izitshalo ezincanyana eziwela phansi zibune bese ziyaqhephuka zinike ukudla ezitshalweni ezikhulayo kanti nemisundu iyasiza ekwakheni umhlabathi amadwala aqhephuka emiyakeni engaphezu kwezinkulungwane lokho kubizwa nge-weathering lokhu kwenzeka uma umswakama womoya uthinta ingaphezulu letshe bese kwenzeka i-chemical reaction kanti ezinye izinto ezisiza ukuqhephula amatshe abe umhlabathi yilokhu abantu izilwane izimpande umoya kanye namanzi umhlabathi onothile kumele ube nezitshalo ezibunayo ezincane lokhu kuzisiza ukugcina umsakama esihlabathini sondle isitshalo umhlabathi usiza ukudonsa amanzi ukuze izitshalo zingeke zibhajwe emanzini kanti imisundu nezinye izilwanyana ezincane ziyasiza ukuthambisa umhlabathi sivulele umoya umhlabathi onempilo ubaluleke ekukhuliseni izitshalo ezinempilo kanti abantu bangenza isihlabathi sinothe kakhulu ngokufaka isivundiso uzanda uyaphinda futhi ubonga uziku uthi lokhu kuzobasiza kakhulu ezaponia uzilion uxhuma imshini yakhe wafaka amafayile wathumelela ezaphoni uma ulwazi selihambile umemezele ukuthi inselelo isifezekile wacima ikhompyutha yakhe uzume walala efa ukukhathala uziku wathi lale kahle emhlabomuhle, omuhle ngikufisela inhlanhla zaphoni ya ehlakaniphile